We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngamubamba sengiganile ukuthi umyeni wami uyigay. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngahlangana noGayi eTown owavele wangishela nje wakhombisa ukuba serious ngami. Wangithembisa umshado nani niyazi ke singabantu besifazane sinokuthanda umshado ngathi uyi-achievement. Washo khona ukuthi abazali bakhe sebadala manje akamfuni umuntu osazimisele ngokudlala. Ngathatheka ke nami ngaqoma. Bekamuhle phela umfana ngathi uhlala endlini akaphumi. Ngisho ihwanqa lakhe wayelitrime kahle. Ngizibone nje nami sengiqamele kulesifuba sakhe. Sengimqomileke kwaphela inyanga wathi ucela ngizobona abazali bakhe kuze ngizobona ukuthi ngiyobakhona na. Wathi angeke ngilale ngoba ntambama unendlela. Nangempela ke yimiloya ngiyakhona ngafica umama nobaba nosisi wakhe kanye nengane kasisi wakhe. Bangijabulela kakhulu abazali bakhe, basho-ke ukuthi babusiswa ngendodana eyodwa nendodakazi nje kuphela. La ekhaya nakhona bakhuluma ilanguage yomshado, bayasho ukuthi undodana wabo sekamdala sekumele abalethele umakoti. Bayajabula ngoba sebangibonile futhi bayangithanda. Sahlala-ke kwaba mnandi nje ngaphatheka kahle. Ngithe sengihamba abazali bangipha u500 nomfana wangipha R1000. Ngabona-ke ukuthi cha ngiyathandwa ngempela la. Besho khona-ke nokuthi bayaqala ukubona intombi yomfana wabo. Nganikwa nencwadi yokuthi bayeza bazovela ekhaya. Izinto nje zavele zashesha. Engiphelezele-ke uGayi ngihambe ngiyogibela vele wayethe unendlela ntambama. Noma sengihamba wavele wanginika nje ihagi kuphela. Lapho anginake lutho. Ngihambe-ke ngiye ekhaya ngibanike incwadi. Nasekhaya bemangale ukuthi kwashesha bo ngoba phela lo muntu ngisanda kumthola useyalobola njalo. Nami ngisho-ke ukuthi uthe yinto ekade eyifisa inkinga ubengakamtholi umuntu oright. Ekhaya bengibongele-ke nabo. Nangempela-ke kwenziwe amalungiselelo-ke bafike bacele belobole. Iprocess nje yonke yomshado ihambe kahle. And wenza sure umyeni wami ukuthi umcimbi wethu muhle. Uyawubona lo mcimbi okukhulunywa ngawo unyaka wonke. Nowethu-ke wawunjalo. Ngisho i-wedding planner yethu beyiyigay. Umyeni wami ethe ubathanda ngoba benza sure eyintweni ukuthi iba yinhle into abayenzayo. Niyayazi-ke vele le genge inehaba. Sishade-ke kube kuhle nje yonke into ihambe kahle kuze kushayeke isikhathi sokuthi siyolala. Umyeni wami avele akhale ngokukhathala, nami vele-ke ngikhathele kodwa yona inkonzo ngangingayithokozela. Kucace-ke ukuthi ayizutholakala-ke umfundisi ukhathele. Lapho lokhu sajola akaze silale ndawonye kuyaqala nje ngosuku lethu lomshado. Lapho yena-ke ukhala ngokukhathala. Kwakukunini ngifuna ukucamela kulesifuba ngizame-ke bandla. Lusashaye nje kabili kathathu uvalo usejumekile. Ngivele ngibone-ke ukuthi ayikho lento engiyiqamele la, ngizilalele-ke nami. Kucace-ke vele usuku lwethu lokuqala ukuthi asenzi lutho. Masivuka ekseni, ingitotose indoda. Ithi nje namuhla angiphumi ngoba ngikhathele kakhulu izolo besishada phela. Lapho angisazitefisi-ke nami indoda iyangitotosa.
Kufike abangani bakhe and babukeka bengobhuti aba-right nje, ayikho into esolisayo ngabo. Bangibiza-ke ngegama nje lami beze bethi ngeke nje sikubize ngomakoti noma ngesibongo phela kuzoba ngathi sigugisa umngani wethu. Sihleke nje kube mnandi nje impela, nami-ke ngibone ngathi bayangithanda bakithi abangani baBaby. Namanje mangicabanga ukuthi ngake ngaxhashazwa ama-gay, ngiyaqhaqhazela. Ziqhubeke-ke iy'nsuku, nge-weekend elandelayo sasizohamba siye kwi-honeymoon kodwa sasizohamba nomunye wabangani bakhe ozoba u-driver wethu. Ngoba vele uBaby ufuna ukuspenda isikhathi nami angadrive. Nami ngijabule-ke bakithi ngingayiboni inkinga yokuthi sihambe nomngani wakhe. Kuthi nje ngelinye ilanga ngaphambi kokuthi siye ku-honeymoon, ngesikhathi sokulala uBaby ekhale ngekhanda athi uphethwe ikhanda. Inkonzo-ke kucace ukuthi angeke ingene. Ngizitshele-ke ukuthi ake ngikhulume naye ngoba phela vele u-open. Ngimbuze-ke ngithi Baby, seside manje isikhathi sindawonye ngoba phela sesishadile, yini indaba inkonzo ingatholakali? Ethi inkinga uphethwe ikhanda kodwa engazama. Sifike-ke isikhathi ezame bakithi sidlalisane, kuthe lapho sesikulungele sobabili ukushumayela, athi ucela ngemumva la kuphuma khona unumber 2. Ngithi ayingeke ngiyesaba, ancenge, eboneke vele ukuthi uyahluleka ezeke kunanazi. Ngimbone nje ezishwabanisela amashidi. Ngithi yeheni kanti kushunyayelwa kanjani la ekhaya? Ngizitshele ukuthi mhlambe akekho right ngoba ephethwe yikhanda. Ngibuye ngithi noma ubona ngenqabe ngemumva. Ngithi cha, ngishade impela kodwa-ke angeke ngibhubhudle ubutshitshi bami bobubili, kungamane kuyekwe. Ngiyofika nani kuBrakot? Awashwabanise-ke umfana amashidi, umbona nje yena esekuvuthondaba. Lapho nami ngiyafeyikha-ke, niyawazi-ke nani amantombazane makukhona akuncengile. Phela ngakusasa sasiya kuholiday. Ayenze-ke lento yakhe aqede. Silale-ke kuse ngakusasa afike umngani kaBaby uhamba ngeHaval. Uyabona nje uhambo lwethu luhleliwe ngempela. Yithi labayana-ke sifaka izinto zethu emotweni. Sihlale ngemumva-ke noBaby phela uyadriver umngani kaBaby. Kumnandi nje nasendleleni kuyacaca nje ukuthi siya kwi-honeymoon and umngani kaBaby abuye ezixoxele kakhulu nomngani wakhe. Nami-ke ngibadedele phela njengamadoda. Sifike-ke ehhotela esasibhukhe kuyo, sasibhukhe nerumu likamngani. Masifika-ke uGayi lo wami ekhale ngokukhathala, ageze-ke ebese eyojika erumini likamngani wakhe. Nami ngisale ngigeze-ke ngizilalele. Waphela u1 hour 30 minutes engabuyile. Wafika sengijumekile, walala-ke kwasa ekseni singenzanga lutho. Lapho phela umakoti mayesanda kugana usuke nje esadinga ukusetshenziswa. Kimi-ke akwenzekanga konke lokho. Kuthi ngakusasa-ke sidle ibreakfast sobathathu, ebese ethi umyeni wami uzongisa eSpa. Sikhona la kule hotela esasikulo, wenzele nje ukuthi beyongitotosa. Ngijabule-ke nami engiphelezele-ke engiyise khona eSpa. Ethi ngimtshele-ke mase ngibuya angihlangabeze, ngithi okay. Nangempela-ke ngi-enjoye eSpa. Ngithi mangiqeda angingafoni mhlambe ngizomphazamisa ulele angiye erumini. Ngingamfici-ke kwelethu ngithi angiye kumngani kushuthi ukuye. Ngifike nje ngiphusha umnyango ungakhiyiwe, ngazi kunamadoda odwa phela la endlini. Ngathuka ngoma into engiyibonayo.
Ngathi, awu Nkosi yami, ungaze ungisuse ekhaya ngizobona lamanyala pho. Bankonkoshelene lo wami bamufake into ecijile. Ngivele ngithi nenzani bethuke nabo bekhipheke. Ngithi yini lena eningibonisa yona manyalamani lawa. Umngani-ke kalo ebengithi umyeni wami athi mtshele sekuyisikhathi sokuthi azi manje. Ngithi ngazi ini kanti kwenzakalani la? Eze-ke lo engimshadile angibambe angihlalise phansi. Lo omunye ayovala umnyango. And angisazi noma ngiyabulawa ngokuthi ngibonile bekhwelana. Athi mtshele kumele elazi iqiniso lapho abagqokile benjalo bebesele ngamavesti. Athi lo owami ngiyaxolisa ukuthi ungibone kulesi simo. Ikahle kahle mina ngiyigay. Lona umngani uyiboyfriend yami. Inkinga ekhaya abazi ukuthi ngiyigay. Isizathu-ke esingenze ngakuthatha bengifihlile ekhaya andibona bebefuna umakoti. Athi uyaxolisa uyacela ngiqhubeke ngi-acte. Ucela ngingamshiyi ngingajola nanoma nobani yena akanankinga uzongivumela ngenze yonke into engiyithandayo kodwa indoda ngingayilethi kubo. Lapho bayafakazelana nendoda yakhe bethi njalo ngenyanga bazonginika u15,000. Yazi kwaphela nezinyembezi vele lo besengazi ukuthi ayikho vele into akayenzayo masenza inkonzo. Ngimbuze-ke ukuthi kanti wayengishadelani ezazi ukuthi uphila mpiloni. Avele ethi wayenzela ukujabulisa abazali bakhe okwakuyiphupho labo ukumbona eshadile ikakhulukazi ngoba kunguye yedwa umfana. Ngithi wabajabulisa ngami pho abazali bakho. Athi uxolo sithandwa sami impilo yakho angeke imiswe ilomshado. Mina nawe sizothathana njengabangani kodwa phambi kwabantu ngiyindoda wena ungumfazi. Omngani-ke lo uyena umuntu engithandana naye nawe ungazitholela owakho ukhululwa yimi. Ngivele ngiboneke ukuthi ayikho into engingayenza angeke ngikwazi ukushintsha umuntu ubuyena. Ngamukeleke zonke izinto abazishoyo kimi. Kucace-ke ukuthi ngoba sesiyazana bona sebazohlala erumini elilodwa bejole kahle nami ngizihlalele ngedwa. Sishaye-ke isikhathi sokubuyela ekhaya. Sifica abazali bajabulile ukuthi sesibuyile. Kube mnandi-ke ekhaya nami sengi-acta into ehambayo nomyeni wami. Ziqhubeke-ke izinsuku lapho ngiyatotoswa umyeni wami ngapha nomngani wakhe ngapha. Nemali-ke leya 15,000 bavele bangifakela nje same time. Kuthe nje ngelinye ilanga ebusuku silele ngavele ngagula ngangafisi lutho. Wavuka-ke umyeni wami ekseni wangiyisa kadokotela. Masifika-ke udokotela athi uzoqala ngokungichecka umchamo. Athi nje udokotela ngina 4 weeks pregnant. Simangale-ke ukuthi kanjani asihalalisele phela sishadile nomfana. Ajabule-ke umfana. Hayibo, lo muntu ngenkathi eshwabanisa amashidi wangimithisa ngalelo langa. Ngizwe nje ikhanda liduma ukuthi angikaze ngi-enjoye kwaleyo mfishi ayeyenza mina sengiyamitha. Ngaze ngawiki-ke emhlabeni ngoba engitshelile nje ukuthi uyigay bese ngimithiswa yini. Lapho uyambona ukuthi ujabulile uGayi phela kuye sekuzofihleka kahle lento yakhe yokuba yigay. Siphume-ke kwadokotela nginama mixed emotions nami anginayo ingane kodwa sekuyilento yokumithela indoda eyigay. Inkinga-ke lena naye futhi akanayo ingane. Lapho-ke sihamba uyabuza ukuthi yini engifisa angithengele yona phela uyasha injabulo.
Mina ngala ngiyathatha ngiyabeka ukuthi abantu mhlabazi ukuthi umfana lo uyigay ngiyothi ngamithiswa ubani. Ngibone nje ukuthi yinto okumele ngife nayo le, sekuyangiphoqa ke vele ukuthi ngizithulele ngenze ngathi yonke into ihamba kahle. Indlela ayejabule ngayo sathi sifika nje ekhaya watshela abazali bakhe ukuthi ngikhulelwe. Injabulo eyayisekhaya bafethu nami sengijabula kanye nabo. Beze bethi abazali bacishe bafa umzukulu wabo ozovusa lo muzi bengasamubonanga. Kuvele kwenziwe ibrayi-ke kujatshulwe, ifike nendoda kamyeni wami. Umyeni ayitshele ukuthi ngikhulelwe nginenyanga. After lento-ke ayizama nami emva komshado noma yaba isikhathi esincane kodwa kwasala uMakhi. Ngithi ngenhliziyo kanti wazibona ukuthi washaya udaka lodwa. Bejabule abafana bethi bayabonga sebezoba ngobaba. Ingithuse-ke indlela abajabula ngayo ngoba phela bengithi indoda kaBaby izokwata ukuthi indoda yayo yalala nentombazane. Phela kufana nokuthi wamuchithela. Ngaleso sikhathi-ke abasoli nje lutho ekhaya ngondodana wabo. Aze anginika uthando lamadoda amabili angobaba bengane angishodi ngalutho. Abanqeni nje ukuthi sihlezi sobathathu omunye angimasaje izinyawo, omunye angibrashe isisu. Ngase ngingazazi noma ngikwisarogesi or what. Bebezibonela nje umngani wabo bakithi inkinga nje masiphuma phandle kubazali siyindoda nomfazi. I-baby shower abangenzela yona ayibokhohlwa ayikho into abangayithenganga yengane. Yazi bangenza ngangazisoli nje ngokuzaliswa igay indlela elalingiphethe kahle ngayo. Kwafika-ke isikhathi sokuthi ngiyoteta. Kwakungathi nguye oyoteta engibrasha iqolo enami nje kukho konke. Sathola umfana omuhle kababa. Sabuyela-ke ekhaya impilo yaqhubeka ingane yethu iyiqanda elingaqhoboki kubo baba wayo. Imali-ke abebethe bazonginika yona ewu-15,000 mangifihla lento yabo. Babenza sure ukuthi bayanginika baze bayengeze ngaphezulu. Angikaze ngizisole nje ngento engazifaka kuyo. Noma-ke kwaba buhlungu ngimubamba ukuthi uyigay nendlela engathola ngayo ngibafica belele. Kodwa bangenzela iqiniso bangithanda kwaze kwaba ukuthi umfana useyayiyeka lento yokuba igay. Angazi-ke nami kwenzakalani kodwa wagcina ebuyele kumina saba umndeni sathola izingane eziyi-2. Nemfihlo kababa wekhaya yagcina ingaziwanga ngumuntu. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free awubhadali lutho, it's for free.